understand abantu abaningi mfethu babheka isimo kanti abakazibheki bona abakayi understand babheka abantu kanti abakazibheki bona futhi abakayi understand khona izwi ethethe eBhayibhelini elithi ubhekelani ucizwana ebusweni lomfowenu ugongola uliboni yini osweni lakho yabo sometimes mfethu ukuze sikwazi ukubona izimo esibhekana naso aqale sisibheke thina esimweni ngoba kunesimo ozozama ukusishintsha kanti isimo esingamele ushintshe kunesimo ozozama ukuthi ungashintshi kanti isimo kumele kushintshe wena esimeni noma isimo kumele ushintshe akuzona zonke izimo mfethu okumele sizibalekele futhi akuzona zonke izimo mfethu okumele sihlale kuzo abantu abaningi baba understand babona bethi mekhuluma ngokubekezela awubekezelela ukuhlala kuphela kodwa ubekezelela nokuphuma mfethu awubekezelela ukuma kuphela kodwa ubekezelela nokuhamba mfethu zonke izimo mfethu kudinga ukuthi before ubekezele azi ukuthi ubekezelele ini before ushintshe isimo uqale wena uzazi ukuthi mina kulesimo mengishintsha sona sizoba njani kuyenzeka ngini mengishintsha mina kanti ngisenza sibe worse isimo mfethu so akusona zonke izimo sengivala okumele empilweni uzishintshe noma kuzona zonke izimo ekumele zidlule empilweni ngiye ngathi izolo mfethu kunezimo ezifika kuwe ukhale uthi why zingashintshi kanti lezo zimo zizoshintsha wena kwi situation okuyona